Yani bokhumbule ekhaya khona apho likwamsonela konje eXmart. Ungasabi kakhulu kale lisesaba kodwa lizwile. Basle phambi kwaphesheya bayaka sisefana bathele ngama-ice. Iyo le secret engikubonisa yona mfana. Ngiyabonga sewuyazi. Omuzi ubamba kanjani mfana omncane Mafusana? Vusa. Likhokhonokho Mdumara. Cheleza mfana kaMangisi Mambilukile. Ngize ngikhumbule siko samasi madoda Ngine bitch yami